usungahlula umgwaqo osuka eMbongolwane uye nje lapha yana nje eKranskop futhi ngeke usafika nje eKranskop after 30 years sisahamba kumgwaqo hayi wemadoda futhi kuWest ke Eastern Cape bese ndazizovota sibe excited sithi Solomon senza inyoni fusake nina you shit khulumela zangakithi mina kumele zangakithi emakhaya engafuni lokhu ihlohleka ngoba asive shesha futhi ukuhlohleka uma ngabe sekuzukhetho sigijime hayi sovotela usibanibani ngani ngaphasela ovotela usibanibani ekipa emvena lokho bese kusalana angikwazi ukuthi ngixake nje kuphela yabo ngiyuhlobo lomuntu olungabuki nje kuphela amaphutha lungaqhamuki nezisombululo ezinye zalezi izinto engishoyo ngizisho ukuze uma ngabe usudweba imanifesto yakho usazi isililo nesikhalo sabantu basemakhaya before uzufika esigabeni sokuthi uzothi kuthina ucela sikuvotele ngoba uma ngake kube ukuthi ngempela amakhaya esikhuluma ngawo ayafana namakhaya angakithi namanje ngisasha ngaze awakho amakhaya mina sengake ngawabona adlula amakhaya ngakithi ngake ngaya ke kodwa emsinga kwaMbhono eMabomveni ayi ngathi mahabuka uMbhono nawu somadoda akungozi malanga bazayifana yabo kodwa ngisamile ukuthi hayi khuleka asiphuma emakhaya thina siyazi intuthuko ningasikhohlisi nje ningasiqambeli futhi amanga futhi asifuni ukuthi ngoba nakho sesizwakala emisakazweni nakoma television bese sithenga emehlweni kube sengazi khona into esenike nasenzela yona bosopolitiki bangakithi emakhaya aningakaze kwamanje kusafuneka nisebenze lento engikhuluma ngaye nisasenzele yona eyokusenza inyoni ngoba ngikhuluma ukuthi mina ngeke ungitshela ukuthi intuthuko ithangi kaJojo angeke mina uzothi kimi intuthuko ukuthi wangilethela itende elinezitulo ezi100 ngishonelwe ekhaya angeke mina uthi wangilethela intuthuko ngokungilethela igreta eyafike yavula ngoba kuzoba khona umsebenzi ngasekhaya akuyona intuthuko lonto masikhuluma ngentuthuko sikhuluma ngentuthuko eqala la uma ngake nikwazi ukusithuthukisa kwi-level yethu yokucabanga nanezinto and ngiyazi mina ukuthi ngiyibonile lezo zinto zenzeka kwezinye indawo uma kwi-manifesto yakho zingekho lezi zinto engikhuluma ngazo uyasidakelwa wena othi asikuvotela 1 funeka ukubeka eqhulwini udaba lemigaqo ikakhulukazi le ehamba izithuthi zomphakathi njengamabhasi namatekisi ifakwe itiyela kanjalo nale yezakhiweni zomphakathi njengemtholampilo njalo njalo angeke ungitshela ukuthi umgwaqo ohamba ibhasi eliya abantu eShowe eliya abantu olundi eliya abantu kwaNongoma enquthu eBergville umgwaqo ohamba ibhasi imihla namalanga namhlanje usahluleka wona wodwa ukufaka itiyela awakawenzi lutho lomgwaqo usathi kodwa ngikuvotele mina imigwaqo yeclinic imigwaqo eyemtholampilo uhlulwa ileyo ibudget ngempela yikho ngalendlela ukuthi ukungenzela lokho okungcono khona kodwa ngike ngaze ngaveza mina ngathi osomabhizinisi ngakithi thina sinamathilo akakho umuntu ongafika ngakithi thina athi uzozivulela isupermarket izobe kube deliver mapha ama-truck ehamba kuyiphi indawo ngoba kuhamba ogandaganda kuphela nje lapha nabe sebegugile abadledlezela kanje abangasenandaba nokufa bazohamba ngoba ngisho ngabamba imoto yemali lapha ngasekhaya ngisho ngathi umemeze ambulance kothatha iminyaka ukuthi ifike ngoba iaccess ayikho uhlula ukungenzela lonto okungcono busuthi angivotela mina ngithi kufake kwi-manifesto yakho ukuthi umgwaqo main road nakhona sikubiza nge-main road mangake kuthiwa ngiyayishuta leyanto ningabe ningavele nithi kushuthi mhlambe ngihlekisa ngendawo yangakithi ngithi nangu ku main road wangasekhaya after 30 years yebo sabekezela kusafika uMandela
kuthiwa New South Africa hayi sisanda kungena emandleni, we became hopeful, sathi hayi izinto zizolunga ngendlela, hayi awusaqala ngezinye izinto ezibalekile, hawu kwangena umbheki, hawu kwangena umbheki ithemu yesibili, hayi sathi hey kwangena umsholozi, naye ithemu yesibili sathi hey nangu Ramaphosa khona manje. After yonke leminyaka usane excuse yokuthi wena awukwazi ukungenzela umgaqo. Uzungibhedela wena hulumeni mina ungalinge ikakhulukazi ngingane yasemakhaya uzongitshela lento ozongitshela yona, uzongitshela ukuthi angivote ungigijimisele ikipu ungenze inyoni. Asizona phela ingane thina. Khuluma na wonke lamaqembu ezepolitiki acabanga ukuthi azogijima endaweni zasemakhaya asididise ngezinto ezimbadlanyana sigijime nathi sivote ngoba silambile emveni kwalokho anyamalala. Ngiyethula umhlaba oba qhulwini lakho ifake lento engikhuluma ngayo kusilungiselela imigaqo. Angiceli ngisho ukuthi engene emakhaya. Number 1. Number 2, kubeke eqhulweni futhi kwakhiwa kweinkundla zokudlala izingane, kuthuthukise ezemidlalo emphakathini nasezikoleni zesekwe kwimikhankaso yazo yama-leagues nama-tournament njalo njalo emphakathini. Izikole ziyazama le emakhaya zizama ukwenza ama-tournament, ziye kwamasipala, umasipala kutshela kuhambe some exercise okufuneka uyilandele ukuze bekwazi ukuthi bezoxhasa. Uncenge umasipala ukuthi akupha ama-trophy, uncenge umasipala ukuthi akuphi ijezi, uncenge ijezi. Ngeke aza kunika umasipala until kuze kube i-tournament e-organize yena ukwenzela ukuthi kube uhulumeni weqembu elithile. Uma siwumphakathi iqhamukela nawe ethi ama-tournament nakhona kufanele siqale siveze uhlobo oluthile lokuthi thina siyingxenye yaliphi iqembu lezepolitiki, kungenjalo ngeke size sisizakale. Fusek leyo nto kini nonke nje ningalinge mhlambe nidideka ngingasapolitiki phela mina mhlambe ongithumile angithunywe ANC, angithunywe EFF, angithunywe DA, angithunywe umkhonto wesizwe, angithunywe lutho nje. Futhi akekho ngisho yedwa kubona ongangiclaima ngoba akekho ngisho yedwa kubona usekwangenzela anything. And kubalekile ukuthi sikhulume lento ngoba bafowethu laba basiphethe, odadewethu laba basiphethe, kodwa kufuneka becabanga ukuthi ngoba nakho njalo sihlale sikhandi kuze isikhathi sepolitiki, kuze isikhathi sokhetho sinitshela lento ngoba we want to revolutionize imiphakathi yasemakhaya ikwazi ukusukumilwela amalungelo ayo. Mangaka ama-ground akhona eseniwakhile nina emphakathini uyikhansela nje la ngakithi, uyikhansela le ndawo yangakini le emakhaya, mangaka ama-ground eseniwakhile akhuthaza ukudlala kwezingane zizwane zithandane zibambisane. Umunye athi awufowethu engangigcineni ukubona sadlala nawe ibhola esasenza ukuthi kunalokho igenge yagwazana le emakhaya ayazana banguyintombi ngoba kuhlangana phansi kweyihlahla umuntu ehubha lengane asazana kwazane mase niyositshela ukuthi izinga lobugebengu linyukile. You do not even have metrics to check what is the causal factors for all these things. Funeka sibuye ngoba nakho thina siyaziwa sizonikhulumela nisenza amanxusa abhedayo kwayinawo alambile ahamba ku gravel aze yongena emakubo ngeemoto zokweboleka. Wagcina nini usenzela iground wena khansela? Wagcina nini wena ukuzoba ingxenye yokusupporta nokukhuthaza i-tournament? Ukuyosenzela mcimbi imunike nje siwumphakathi wasemakhaya. Angikhulumi nekhansela elilodwa, ngikhuluma nawo wonke nje amakhansela khona. Number 3, uma kungekho ukuthuthukiswa nokukhuthaza kwezobuciko emkhakheni yahlukahlukene kubala umculo, ingoma, imidlalo yasestage, singaze siwufake ngisho nomdlalo wenduku. Makhaya ezinye zezinto esaziwa ngazo. Angithi ukhona umdlalo wesibhakela kuyaliwa nalapho. Angithi ukhona umdlalo wekarate kuyaliwa nalapho. Kwatholakala indlela nje yokushaya imithetho. Ezinye zezinto nathi ezi-economy yethu uma ungena manje ku-YouTube uyochecka nje umdlalo wenduku ubuka ukuthi ama-views alapho angakanani. Sehlulwa ngani? Sehlulwa yini to commercialize that as a sport and then it begins to give us some form of economy. We have to think for you. Yet you're getting paid every end of the month. Siyimele thina sithi hawu baba ukhansela, umama ukhansela, umama umeya, usenzeleni wena?
Jabula nje makuthatha induku ke sibizana ke sishayana ke sixabana hayi vele babantu obhinqa asibanjwe obhinqa sihlakaniphile futhi kakhulu mina ngazi abafowethu ngazi ingqwele mina ezisikhulisile emakhaya ezingakaze zilibeke unyawo kuthisha ezingawazi umbombo kathisha kodwa uthi mawulalela uthi lo waphila ngesikhathi soshaka lo wayengcenye yempi kaBhambatha wayeli lamaqhawe empini yaseNcome eSandwane lo la ebese wena uzizela ngomqondo wesingisi so henceforth ucabanga ukuthi uzosididisa ngalokho sidinga ukuthuthukiswa kwezemidlalo amakhono ahlukahlukene akuphithizela ingoma emakhaya ngasilindi futhi kuze kube uDisemba akube khona ngisho ishedule ethi nikhuthaza apha ingoma emphakathini ezikoleni ibuphi ubuhlobo enibenzile nezakhiwe ezithile zokukhuthaza lezi zinto esikhuluma ngazo uyikhansela umholi womphakathi kodwa unalo iplan eliqondene naleyo nto ufuna sikubize ngomholi wethu ubhedela number 4 kufake kwimanifesto yakho ukunikezwa kolwazi lokuyiqalela amabhizinisi emphakathini kanjalo nokwesekwa nje ekuthengeni imikhiqizo lesuka ivela kulawo mabhizinisi obaba bethu benza ingqobo abanye basika imvunulo kusukela kumahawa amabheshu nokunye okuningi lemvunulo esikhuluma ngayo nalamahawa esikhuluma ngayo baningi ithina abantu basemakhaya esifashionalize lento yesintu namhlanje ngisho kubhawawo ukubona kuphethe ihawu kugiya uthi awusuka madoda kwafequza ngeqolo lakho lesingisi because we have fashionalized this thing and we've made it even fashionable even kubantu abasezikoleni bebekade beyitshela ukuthi uAbhenci iyona into esestyleni babona ukuthi hayi nathi noma siwuzulu kodwa sinento yethu ethi masifika phesheya beyihalela belungu nehlulwa yini ukukhuthaza obaba ukuthi bashuke lezi ikhumba benze lamabheshu basenzele lezi lemqhele siyenzayo namahawu emveni kwalokho nina nesixhume nabantu baphesheya sibadayisele lezi zinto singabase emakhaya kufanele size soyidayisa eDurban station ngoba kwenze njani hlulwa yini uyikhansela le ndawo wena ukuthi uqinisekise ukuthi labo baba bagawula ingodo lapha babaze lezi ingqobo esikhuluma ngazo banemarket abahamba beko ibuphi ubuhlobo wena osuke wasenzela bona namadolobha ngaphandle ukuthi thina siward bani wasenquthu siward bani wasolundi sinobuhlobo nedolobha iTheku ithina silisupply ngeinqoko busu uzothi umholi wethu wena busu lokuzo uzothi wena sikuvotela wenzeni wena ngikhuluma leyo nto ngikhuluma futhi ngoba kukhona ukuthula angaze ngikhulume lento mina ngaphambilini futhi mhlawumbe hayi angingathi ngeke ngikhulume ngisaphinde ngizoyiphinda as long as kusewulonyaka okhetho sazolokhu ngimthinta mina ngimthintela ukuthi nazi ukuthi asizona izingane thina ngimthintelela lento lokhu ngeke futhi kuze kwenzeke uma uhulumeni ophethe kusukela kumasipala kuya kwiprovince nakuzwe lonke ehambela kude nezikole ehambela kude namasonto kanjalo nemfela ndawonye yenhlangano ezingenza inzuzo emphakathini njengezigungu zeinduna namakhosi okuyizakhiwo lezi nalabo abantu engikhuluma ngabe ngithi badinga ukuthuthukiswa umasipala wangakini nje wena uyazi ukuthi mangaka amasonto ewadini lakho umasipala nje wangakini ungakubuze nje ukuthi mangaka amasonto ayeke amasonto ake sikhulume ngalawo amakhulu umasipala wangakini uyazi nje wena ukuthi isonto amaNazaretha abenyuke entabeni kulo December lelo lafika nje ikhansela kuyiwadi yakho nje lizothi hayi nanku anyanisi nihlohlozise entabeni phezulu lapha eniyobe nikhona noma bazofika bezophazamisa umhlangano sebezocela amavoti from where esisuka khona kuma tournament ama music competitions enjwayele ukwenza njengamasonto ezigabeni zamawadi ezigabeni zama district ezigabeni ezahlukahlukene uhulumeni useke wakusiza ngani uyisonto noma uqhamuke sezocela enkonzweni enkulu yini lesikhuluma ngayo uhlobo lomholi lolo osingakaze sifike kulolo hlobo olunjengalolo namanje ke ngoba ngisho anginalo ikhadi lenhlangano mina
ngakho ngoba ipolitiki mina yazi ngisize ngalutho